Ngo-21 days nje ngaze uhluleke ekhaya ulalela umthetho kahulumeni ukuze isizwe siye phambili singabulawa ile corona. Nge-21 days nje kuphela amalanga amancane kanje bonda nomndeni wakho nihlala ngenjabulo lalela umthetho kahulumeni nigeze izandla ngalithinti ikhaya uzale kolona ingangeli komunye nomunye bonda nomndeni wakho ungayibukela amasopisi nje nihlalele ngajonanteni lutho sidalo silaphele sisifo into encane kanje amalanga amancane kanje sungaze uhlulwe isimo nje yebo khona noma izinto zakho bezingamile kahle kodwa cabangela impilo cabangela abantu bakho. Ngo-21 days nje ngaze uhluleke ekhaya ulalela umthetho kahulumeni ukuze isizwe siye phambili singabulawa ile corona. Nge-21 days nje kuphela amalanga amancane kanje ukhona labo ababambekile ngenxa yamatoko imisebenzi nangenxa yezinkinga ezikhona ezweni kodwa nabo bazinakekela afakisa mfonyo lokona lalokho kuthiwa isanitizer lokho kubuye ufutafutela ezandleni yazi kuhambe lento kuthiwa icorona amanzi amancane kanje bonda nomndeni wakho nihlala ngenjabulo lalela umthetho kahulumeni nigeze izandla ngalithinti ikhaya. 21 days nje kuphela amalanga amancane kanje ngiyabaxolisela babesebunzimeni kulezi nsuwana nje kuphithizela emqondo ingekho awuyazi kodwa ngithi nabo amabakhululeke zodlula lobunze. Ngo-21 days nje noma qhubeka ngicabangela laba basezibhedlela nabo engathi bengaphuma kuleli yasango lobunyama babuye ngaya nabo yaza amalanga amancane kanje yazaphenduka inkinga ezweni lonke.